Ilale indaba sanibonani wesizwe sikaphunga nomabheba ngubhuti uMbezu lo kwelaseDumbe. Sengizwile ukuthi kunabantu abangifunayo bafuna ukungibulala. Sebeke bafika nasekhaya. Wemadoda, mina ngihamba nomunye uNkulunkulu njalo ngiyanikhuza yeke lento enenzayo noma ngabe kuthiwa nithunyiwe. Noma ngabe kuthiwa lezi dakamizwa ngezenu lezi esenifuna ukungibulalela zona. Angeke size sivume ukuthi nisebenzise nidayisele ingane zethu vele idakamizwa madoda. Ozani-ke ningifune nje ningithole. Futhi yazi mina ngilahleki, ngiyabonakala nje ngisedumbe njengamanje. And ngiyile ngawulibika lo daba kumeya. Ngalibika nasemaphoyiseni kodwa nje kuyabonakala ukuthi abayingeni nje leyo la eDumbe. Bafowethu koseleke emuva. Ngilwisela le ndaba yokuthi ngiye ngabamba i-drug dealer lapha edolobheni ngayifaka i-police station. Engazi-ke noma isasekhona yini. Hayi indaba yami yazitshwa nje, yazitshwa lokhu izitshiwe. Okay, ayangeni lapho wavela ngangikade ngingathunywe umuntu. Lento ngangiyenze ngoba nje yayinginyanyisa ukuthi indoda endala nje ingadayisela izingane ama-drugs, ingane zifelwe yi-future ngoba ethi wenza imali naye umuntu. Bafowethu manje ngabi ama-business idea esingavuka nawo kwenziwe imali. Hayi leyo kubulala isizwe sakithi. Hayi ngiyayala ke leyo. Uma ngabe niqeda ukungibulala madoda, ningidle. Ningipheke ningidle. Ngoba manje ngangidlanga ngizonuka. Ngizonuka and ngizonuka early. Nginqada baqine becukuza oqamqakekile. Bathi uthunsi komkhabo seyimbanjeni ingqondo inkulu ayilingani neminyaka noma ungayithatha ithepu ikale. Wamadoda kithi. Angifuni ukuthi ngize kube ngazathi ngidicelela igama labantu abathile emphakathini. Mina njengombeso, mina ngingasifoma istrike mina. Ngisiphele sivuthe lushu. Kulomzuzwana nje ngisanikiwe. Ngizosichazela ukuthi kahle nihloseni ngomasipala waseDumbe nabantu bakhona ngelinye ilanga. Nibuye nisichazele ukuthi nenzani ngale police station. Ngithe mina ningipheke, ningidle ngoba nangangidla ngizonuka. Ngeke ngize nginuke kamnandi. Esami isidumbu futhi ngeke sizedliwe izinja. Ngeke bafana bakithi. Wemadoda zingane zakithi lezi. Uyabona ke eDumbe manje. Sekukhona thina ke manje. Akunabugebengu okuzokwenzeka. Sizothi i-unit makomanda. I-unit akube i-unit. Zikhona inhlelo ezokwenzelwa labo bantu labo abenza lo msebenzi obeka engcupheni impilo yabantwana. Abangabulawa kushuthi nje baphaphalazile nabo. Njeka lokhu vele sikhule singafundiswanga ngamabhizinisi kakhulukazi thina abantu abamnyama. Asizazi indlela ekahle zokwenza imali. Labo bantu laba bathi bengafika ejele befundiswe betshalelwe ibhizinisi. Insanga ibe semthethweni manje. Kahleni. Unit makomanda. Lezi liyosala noma seningisusile mina. Ingane zenu ziyonazi. Ziyonuka nazo. Ziyonuka ngoba niyanukisa. Le ngane zabantu eseniphendule nje ama-zombies zizonuka. Ngisedumbe la. Ngiyafisa ukwazi ukuthi kungani amaphoyisa enganingeneleli lo daba futhi engangilandeleli mina ngihlele ekhaya ngisebenza. Ngisemphakathini ngiphambana nabo labantu edolobheni abenza lento. Ukuthi lo mthetho othi angingavikelwa ngokabani. Athi hey wena uzovota nobani sebephusile abantu dala nisenze ilimi.
ningidle.